sicela mthakathi kusilandelelana ukuze kuyokwenzani ukuthini. Ukuze kuyokwenzani kahle kahle. Noma ufuna kusichaphaze kakhulu noma usijwayela ngamasimba noma uyasidelela ukuthi thina akusiona abantu yini. Akusona abantu yini. Siyilwani thina kahle kahle siyilwani. Asinalo igazi thina. Thina asinalo igazi thina. Siyilwani. Yini ufunani? Yini ufunani kahle asitshela noma ufuna imphefumulo zabantu noma ufuna igazi labantu. Yini? We are all blacks. We are all blacks. Let South Africa ayikho right at all. Yena uzilandelelani ufunani la? Yena ufunani? Yena ufunani lapha? Ubani ukubiza ukubuyelana? For sex unwanyoko siyahamba sohamba kahle nje. Ungabuyelana. Ngiyakutshela. Kwethu uphume sebaleka ungizwe umchunu besho kumqeda baseMalawi bethi akahambe angiqala ngobingelele ngomngelele channel eMasudi Mala Production mangabe uqala ukufika cela iziqiniseko sokuthi subscribe makuluba le video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje ngenza kwethu kwenzeka inkinga izolo isikhuni sibuya ke ngomkhwezeli noma ke amalahle ebuyela eDandi ngesikhathi ke ungizwe umchunu eyovalelisa ke abaseMalawi begcwele ke amabhasi ebebekade ke sibebuyela emazweni abo ahlukahlukene khona ke eMalawi nokuthe mangabe ke sebeqoqene bengamaqembu abanye ke belinde ngaphandle abeke sethi umacingwane ke ake ayovalelisa phinde kabanikeze ke amazwi okubaduduza nokubagqugquzela ukuthi ke beyolungisa amazwe abo ngoba ke uthi ke akabazondi abafowabo kodwa ke uthi ke abethu unyamalala khona ke kuzokwaziwa ukuthi ke kulungiswe lapha ke eMzansi Afrika uthe mangabe ke lokhu ke ngene emabhasini evalelisa ebatshela ukuthi ke behambe kahle futhi ke beyiphathe kahle befike belungisa amazwe abo babuye ke sebenamaphepha lapha ke South Africa abanye ke bebelokhu ke ebejabula bonaka baseMalawi mangabe bemuzwa ebanikeza ke lamazwi enduduzo kodwa ke abanye ke bathe co akusikhona ke angabe ke uyakwenza lokhu bathi ke kufana nokuthi ke uyabahlokoloza bathi ke lokhu ke abekade ke kwenza kufana nokuthi ke mangabe ushaya umuntu bese kulokhu ke umthunuka lokhu ke umgcona ngesikhathi ke bemthuka ngazo zonke inhlamba ongayicabanga bethi ke akahambe bethi ufunani ke la bekade ke beqoqene khona abalapha eSouth Africa bababaze kakhulu ke mangabe ke bezwa abukufika besho ke inhlamba ezifana nalezi bethi cha wemantombazane ke naze nasigila senibafundise nezinhlamba zalapha eSouth Africa akubuke na ivideo yalesi sigameko ngakhohlwa ukusubscribe nokulike phinde sihlangana kwivideo landelayo ngiyabonga siyahamba siyalinda amabhasi ethu yena athi sihambe amakhaya athu manje siyalana uthi amagama athu abuke manje afunani phakathi ngizwe Ntshunu asimufune lana ngoba masawufikile lana uzokwenza abantu ukuthi bayenze umsini. Please, we don't want you here. We're sitting in peace here. After once you come here, you're gonna make the people to be hungry here. We don't want to see him. We don't want to see him. Please, you must just go. Because this is not right. The people are suffering. We can go. They ask us to go next. We are waiting. Why they chase us now? It's going to 38 now. I never changed Why? back. Hey, wait. Now I'm ready. I'm going to my country. And I never came back. Yeah, I'm telling truth. And listen to me. If I come to my country, I'm start phone. Yeah, we are better than cool. Go do. Siyafana skin laba. Uyabalekisa abantu kanjani? Uyeseka kanjani? Manje wabuya lana. Afunani. Akusafune bafo hambe kahle. Sizohamba ngeke ubuya movie lapha. Siyaphinda ngabuye movie. Ngiyakutshela ungabuye lana. Kwamanje silinda ama-transport silindile la. Amabhasi ayeza. So yena wasixosha vele siyahamba. So angazi wasiyela ukuthi siyahamba manje siyahamba angazi ukuthi uzofika uzofunani la siyahamba la sisa ikampu la sonke laba baseMalawi bala
So manje we don't need him basixoshile lapha yana izinto zethu sishile lapha asina lutho siyahamba. So manje angazi usizofuna la. Ngidina bahambe manje thina siyahamba vele. Manje ufunani la? Nifunani la? Angasondela kuphamu kwethu nje ngoba yena bashile nje ukuthi thina sihamba ngithi. Mema bafuna ukuthi thina sihambe sifuna uhamba vele lana manje. Angasondela kuwe nje kunalisabisa futhi noma wasabisa abantu basekhaya. Nangu ekhaya kwethu manje. Manje thina akufuna ngivela nasatafuna ngivela. Awumfati mfumo. Manje umbuzo ukuthi manje bafunani la? Manje yena ngoba bachizo lapho kutshala kwani kusebenza khona manje lana ufunani ufunani lapho ubani ukubiza ukubuyelana for sex unwanyoko siyahamba sohamba kahle nje ungabuyelana ngiyakutshela